owesifazane ukuthi uphe umuntu into okungayona yakhe lo muntu ubemembela manje yizo lezo zinto ukuthi cha abaphiwe nje abantu kodwa futhi-ke ngokuthi niyazi ukuthi phela kuney'nkinga ey'ningi esuke zikhona emhlabeni ezigcina ukuthi abantu abanye into zabo ingahambi kahle. Ngizongena kakhulukazi futhi ngoba sizongena kulo nyaka nje, lo nyaka lo singena kuwo ngizocela bonke abantu abangasebenzi basebenze, bonke abantu abasemsebenzini bekwazi ukuthi babekezele, bephinde futhi abantu abangabaholi kakhulukazi abaholi nje bonke abaholi ngeke ngisho ukuthi ibaphi nabaphi. Ngiyacela kakhulu ukuthi sibahloniphe abaholi, abaholi masibahlonipha nathi ngekusasa sizoba ngabaholi ngoba bonke ubuholi busuke buthele kanzima kusuka phezulu komongameli kwehle kuze kuyoshaya ehlalweni sobukhosi uphinde kuze kuyoshaya nakomasipala. Akekho umholi okuvele kube lula nje lapha-ke ngokukhethekile